Sikubingelele ngokuyithoba kuyona ke channel sibuyile igama Uxolani Pastor Winning sinogogo uNgobelani namhlanje na ongomunye uphuma esandleni sika baba uMsimango ongomunye ufundiswa baba uMsimango impande so usungumela lapho indabuko osegogodile oseqeqeshiwe ukuthi ngakwazi ukuthi akulekelele ngendlela engakulekelela ngakhona ukuzwa kabanzi ngaye sivele siqotha ke nawe kunjani gogo yaphila baba uMsima ubaba no kuyintokozo ukuthi sibe nawe sifuna usithathe usibeke nje ngohambo lwakho lobunyanga namhlanje sazi ukuthi usuyinyanga ngokuphelele ngifuna la siqale sibheke la ukuthi ufike nini la baba uMsimango uqale nini ukufunda senginesikhathi ngila baba uMsimango ngifike ngitete i6 months ngila baba uMsimango nje bese ngiphuthulile nje so njengamanje nawe ngifuna ukuthola ukuthi uyazethemba ukuthi hayi ngempela sekukuningi ongakunikeza ababukeli njengamanje babefika kuwena kakhulu ngizithemba kakhulu ngoba ngikufundile apha ekhaya kababa uMsimango kukhulu kakhulu kuningi kakhulu so mhlawumbe into oyithemba ngayo nje ongathi abona ke la mhlawumbe zibe intathu noma zibe zine kukuwe nje uma ungathi hayi siyazi kuningi kakhulu okufundile kodwa uma ngathi abona umuntu umefika kimi lokhu ngineshoyo ukuthi uyophuma ephila yiziphi lezo zinto lezi noma mhlawumbe inkinga ezithize kodwa yabo la isichazelo sakho nginaso na kanjani uma kuwafika umuntu esigodlweni sami uyophuma ephethe isombululo mina kakhulu ngidila ngabantwana abantwana nabantu abakhulelweyo bangafumana abantwana okay ushuthi umuntu enenkinga yokuthi ngathi akabambi ukhumana nawe usolvile le nkinga kunjalo uma kwenzeka ingane ngathi ayitholakala kahle ayikho right mayifika kuwe iphume ngomqemane kunjalo ngeke ngezwe futhi uyithinta indaba yesithunywa yokuthi abantu abafuna ukuhlangana isithunywa nawe uyithinta awusichazele yakhona ukukhuphula isithunywa umuntu makanenkinga yesithunywa yasikhuphula ngoba abantu baningi sinenkinga eziningi ezihlukahlukene yesithunyweni kodwa ngiyakhona umuntu makano sondela kimi ngisize lo nkinga le yesithunywa ukwaveza nokuthi ngathi ushuthi uphethwe yidlozi ngapha uphinde uphathwe nayo isithunywa ngapha ushuthi kubili okuphethe kunjalo so senza yikona okwenza ukuthi ukwazi ukuthi umuntu umenesithunywa uphinde umhlambulule ekuthwasiseni khona uyayibona uthwasisa futhi mhlawumbe abantu abanedlozi noma okwamanje uzofocusa kakhulu kubantu abanesithunywa so isithunywa kakhulu kodwa nangapha edlozini kakhulu kumndawo ngoba nomndawo ndinawo ngiyakwazi ukubharula nawo umndawo futhi umuntu ohlushwa umndawo akasondele ngakuwe kwasumlekele umuntu onesithunywa ngathi asivalekile asesithi ke nangu ke kunabantu othothwa kunesithunywa isithunywa sakhe babe sebayazivala ungakwazi ukumvula lo muntu loyo asikase sasihlambulukile sisebenza si right net wathola umuntu onomona wamcuya wazivala kakhulu ndikhona kakhulu ndiyakwazi kuyenza lo nto leyo zwile ke mbukela ukuthi gogo Ngobelani ukhona la eThembisa eClifffontein uthi into that has to do with isithunywa ezivaliwe akayibheki nokuyibheka ngoba lento vela ivuthi nje kunokhiye wakhona wathi indaba yabantu abafuna ukuphakanyiswa isithunywa ukhiye wakhona ukhona wozani izolanda ukhiye ke wento zenu zeyithunywa zizoqaqwa zizovulwa wathi noma ube nomndawo wakho ufuna ukulungisa usetshenzwe kahle uthi ube right isikhiya sikhona izingane engathi ziphathaphathekile isikhiya sikhona washo futhi mangukuthi uyabona ngathi isibeletho sakhe asibambe isikhiya sokuthi sivule isibeletho sikwazi ukubamba ukhona so la usebenzela kuphi exactly lapha eClifffontein mhlawumbe labantu abangakwazi ukufika khona i-direction mina ukutholakala lapha eClifffontein ngiseClifffontein kuma RDP Nsinabase Street e348 okay inamba mhlawumbe abantu abangakwazi ukuthola kuyo 084 2906 968 gogo Ngobelani
gogo Ngobelani. Wena usebenza nini ke uneyikhazi zokuvala ezinye ayilapho sengilele lapho sekunomuntu wakho mhlawumbe lesi awusathintwa kuso kuhamba kanjani? Ngoba siyaphumula phela nathi safuna ukuthi siphumule. Hayi ngiyatholakala iviki lonke Monday to Sunday ngikhona. Kodwa ngabo 7 hayi amagithi amayavalwa. Kodwa mayikhona emergency ngiyawavula amagate. Yeah. Futhi abantu akube ukuthi isimo esiphuthumayo. Yebo kunjalo, kunjalo. Sizwakele uyizweleke imbukelo ukuthi uthi ugogo Ngobelani usebenza 20 impela 7 days a week. Kodwa ke kuqala ekseni kuze kube ikhathi 7 ntambama. Ngale kwaloko sethatha abantu abayizimo eziphuthumayo abantu sekusuke sekubonwa ngokusa bese wazi ukunikeza attention. Kodwa uma uphila nje usengakwazi ukuthi uvuke ngakusasa hayi linda nje kuse ngakasuke bese uyambona siyamakhulu. Camakho. Injalo indaba qhubeka usilandele uhamba uye lapha eClifffontein eThembisa ushilo address inombolo zakhe lezi oyibonayo umthinti unenkinga yonke inkinga that has to do with isibeletho ungathola abantwana izingane ezigulayo ithunywa umndawo na kanjani gogo Ngobelani ukhona isikhiya sikhona abantu banolanda okhiya benuke bakwethu siyabonga kamuqelani pastor weningi asibeke la kwamanje.